injabulo ebantwini uShwi noMtekhala bakhuza ibuye endimeni kaMaskandi ekusebenzisaneni ndawonye njengoba sazi ukuthi omunye nomunye bese waphuma ibhodwe lakhe. uShwi sememezele indaba ezimnandi zokuthi bona benoMtekhala kukhona abakuphekayo abazokudedela kulo nyaka la ku-2026 okunyaka omusha. Le mbiko yenza abantu abaningi bangawuvala umlomo enkundleni zokuxhumana baphinde bakhombisa injabulo njengoba siyazi ukuthi mesikhuluma ngabantu abahlonishwa kakhulu endimeni baphinde futhi bahambele uMaskandi emazweni angaphandle sikhuluma ngaye ubaba uShwi noMtekhala lapha nabantu banomlando omkhulu kakhulu endimeni kaMaskandi esingeke sawuqala phansi kodwa uhlezi ohlonishwa futhi ohlezi umile. Baphinde baba nenkinga la khona bebengaboni ngaso linye ikhehla lenyoni kanjalo naye ugoloko obomvu lapha kodwa sekuyabonakala ukuthi sebahlalile phansi babonisana babona ukuthi isizwe siyabadinga uShwi noMtekhala njengoba ubaba uShwi esevezile ukuthi kanjani kukhona ukuza. Lokhu kwenza abantu abaningi bejabule kakhulu enkundleni zokuxhumana njengoba lo mlando wabo omuhle kangaka uhlezi ubalindile kodwa kuyakhomba ukuthi uzoqhubeka futhi lo mlando uye phambili njengoba siyakhumbula lezi insizwa zishaya ingoma zombili njengoba futhi ikhuza ibuya elihle kakhulu endimeni kaMaskandi. Lento bafowethu ishawe lihlombe kuthiwa ayikho into engalungiseki. Nangempela siyabonga, siyanconcoza, sisiqiniseko eseMida bokuyilezo.